uRaymond Mdaka, umqeqeshi weqembu lesizwe laseNingizimu Afrika labaneminyaka engaphansi kuka-20, usememezele iqembu lakhe labadlali abangu-21 elizodlala kwindebe yomhlaba yeFIFA yabaneminyaka engaphansi kuka-20 ezayo ka-2025 eChile. Lo mqhudelwano uhlelelwe ukuthi uqale ngoSepthemba 27 uphele zingu-19 ku-Okthoba. Abadlali ababili abadumile, umdlali wasemuva we-Orlando Pirates umbekezeli Mbokazi noShandré Campbell ogijima eBelgium, ngeke balibhade kulolu hambo. Ngokwestatement se-South African Football Association, uMbokazi akabhekwanga eqenjini labaneminyaka engaphansi kuka-20 njengengxenye yezivumelwano phakathi kukaMdaka nomqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos. Lo mdlali wasemuva uzojoyina iqembu lesizwe labadala emidlalweni ebalulekile yokuhlungela indebe yomhlaba yeFIFA ka-2026 ngenyanga ezayo. uShandré Campbell yena unqatshelwe imvume yokujoyina iqembu lakhe nangaphezu kwemizamo yomqeqeshi weBafana Bafana uBroos yokuxoxisana naleli qembu laseBelgium. Leli qembu linqabile lathi cha alifuni. uMdaka uzwakalisa ukweneliseka ngokukhetha kwakhe kokugcina, evuma ubunzima bokunciphisa iskwad eqoqweni labadlali abanekhono. Lo mqeqeshi ujabule ngokuthi iningi labadlali abaqokiwe baphumelele emaqenjini abo aphezulu futhi bathole isikhathi sokudlala esibalulekile. Iskwad samajeti akulindeleke ukuthi sihlangane egoli ngaphambi kokuthi siye eChile ngoSepthemba 24. Baku-Group E kanti bazobhekana neFrance ngoSepthemba 29, New Caledonia ngo-October 2 ne-United States of America ngo-October 5.